Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity yodwa and uNkulunkulu yedwa noJesu simkhulu futhi uyedwa. So we started the Power Hour not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss ukuthi mina I think this is how we should worship God and I think this is how we should be living as Christians. Ekugcineni kosuku is to show the world ukuthi in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, kodwa ekugcineni kosuku umuntu osigroundayo uChrist. That is why sometimes we turn stones and izinto zibe uncomfortable, ubona abantu sengazuthi kuyaxatshana, kodwa at the end of the day you see us having tea together because siyakhumbula ukuthi what is grounding us is Christ. So I want you to understand as we watch the show ukuthi the purpose of the show kahle kahle is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers and make sure ukuthi these doctrines that we are following angasidivide. Ekugcineni kosuku there's only one ground, which is the Word of God eliphefumulelwe uNkulunkulu ngokwazi ukulishisa. I want to tell you ukuthi we will keep on turning the stones, but we know ukuthi the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor Zweli Dlamini. Back, sabuya, siyabingelela abazalwane once again. Lesithathe ebusuku. Greetings to everyone. It's always a pleasure and an honor to have you in our broadcast. Last week savala kushubile, ziphenduka, sa run out of time. We are now back. Sibonile nithumela la amatshe, siyabonga. Kodwa isisakhona iy'nceku zaNkulunkulu, siyaqhubeka, asimile, sihamba nayo. Sibheka le ndaba. Let me just remind you, if you're tuning in for the first time, this show is for Christians, made by Christians, for Christians. If you're tuning in here, you must know that Christ is the standard and the center of everything that you talk about. If Christ is not there, Power Hour is not there. So, and you must also know the views expressed in the show have nothing to do with the channel as well as the brand Power Hour. It's individual views. Now you are also free to share your views lapha ezansi. But do it in a dignified way. Siyaqhubeka ke, angifuni ukuchitha isikhathi, ngifuna siqhubeke le ndaba yethu. Siphelelwe isikhathi. Sikhuluma indaba yenhlambuluko kule ndaba yethu. Babuncanana. Yes, sir. Sisakhona, siyahlambuluka. Phansi Mina ngithi kwalomusa. Mina ngithi siyaphenduka. Oh. Kunokuhlambuluka. Okay. Siyaphenduka. Nginento ethi ukuhlambuluka usuke uya kumuntu. Kodwa futhi ukuhlambuluka kunento yoku impose. And into imi imposewa ke usuke unento yokuthi angeke ushintshe kalula, but ukurepenta kunento yokuthi it comes from an individual. So you decide wena ukuthi no, ngifuna ukuya kuNkulunkulu, ngiyomtshena ngesimo engikusona. But lento ye-confession isuke nje i-acknowledge ukuthi wenze into e-wrong. Kwesinye isikhathi into ye-confession kuyenza ku-confess but ungashintshi, but I'm sure i-repentance, ngoba isuke it comes from within, uma wenza i-repentance uyashintsha. Awukwazi ukwenza i-repentance bese ungashintshi, kodwa kuyenzeka umuntu aconfesse, kusasa umbone enza the very same thing akade ayiconfess. Kanti igama elithi repentance lisho ukushintsha ngo-180 degrees, ngama amazwi ushintsha all together uma urepenta. But ma uconfessa usuke uthi nje ngiya acknowledge ukuthi lento i-wrong, but akusho ukuthi ushintshile. So mina ngithatha i-repentance njengento ekuyiyona okufanele amakholwa ayenze, ngoba iyona nto esishintshayo. So wena uthi repent kune confession. Yeah. So repentance is better than confession. Yebo. All right. Interesting. Njengoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukungena, kodwa. Ake ngidedele umpostoli Makhathini. I think I'll agree with ubaba uNcanana. Ngithi even kuyi confession, the purpose yayo is repentance, is that it will lead you to repentance. Ingakho lithi iBhayibheli, bathandeka, uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Bese lithi kodwa uma nizivuma izono zenu, niphenduke ebubini benu, uyabona, uNkulunkulu ulungile, unihlambulula kukho kungalungi, anithethelele kuzo zonke izono zenu. So i-confession, you acknowledge ukuthi awuhambanga kahle so that you repent kulokho okungenzi kwakho kahle. Yes, I think your question, the context of the question is based on whether we should confess our sins to one another. Yeah, njengokusho James. Yes. The scripture says, "Confess your sins to one another." No matter how inconvenient, no matter how uncomfortable that verse is, it is written. So, and njengoba libhaliwe libhaliwe. Unless you have got an alternative interpretation of that scripture. But the reality is that scripture still stands. Right. So my take is everything written in the scripture is for our benefit. So I believe that if the Bible says, "Let's confess our sins to one another," we need to do that because it's what the Bible says. But what I really advocate for is that we should confess our sins to one another ezintweni confession yokuhlambuluka kwezono kungabi ukuthi siyangcolisana. There are certain things ofanele uzikhulume zibe imfihlo yakho noNkulunkulu noma uthumo, bese kuba khona ezinye izimo ezifiso ezidemanda ukuthi khona ezinye izono okufanele uzicebe ukuze zilose power kuzona, whether that is spiritual or psychological, it doesn't matter, but it is of benefit to you. Number 3, uma umfowethu uMthobisi, the apostle, engilimazile, I don't think he must go to God ayoconfess isono kuNkulunkulu bese yangishiya mina. Ngithi mina he must be able to confess his sin to me as well, so ukuze nami ngithole i-breakthrough njengoba naye ezothola i-breakthrough ngokuyisa kuNkulunkulu. Therefore, the verse in James 15 verse 16 still stands for me, that we need to confess our sins to one another. In fact, But so human- that will be healed. So that They will may be healed. So that will be healed. But number two, So it's for healing. Yes. It's for in case you ungonile mina, so ngilimele. So when uconfessa kimi, uxolisa ukuthi ungonile, you are healing me. The purpose yokuxolisa kimi is that I am healed. Yes, ngicela ukuchaza futhi. There's one part engithanda ukubuyisela kuyona emuva. There is a psychological benefit. Mhlawumbe before ufike kwi-psychological benefit, khona la ngifuna ukubuyisela khona emuva. Uthe not all sins must be confessed to people, it must go to God. But the same verse that you have quoted does not make any exception. In other words, it does not say certain sins. Where are you basing that from? Because if No. you're going according to the scripture that you've said, and if we apply it exactly the way you're showing out it is written, it does not. No, I'm going to qualify it. I don't have a problem. I'm not, I'm going to qualify it. I am saying that if there is a sin that you have committed, noNkulunkulu, uNkulunkulu kuphela obonayo. And I think there has to be that communication noNkulunkulu ngoba nonene noNkulunkulu noba uthu. But I'm saying ukuthi uma ngabe kukhona if ngenza isono kuzwile and when you are a witness of it, there is a particular level. Of accountability to you as my brother to confess isono kuwena, ngithi yabona leyo nto, and then mabe ngikonile futhi, yabo leyo nto, kufanele ngiconfesse isono kuwena. But the psychological level of that is that there is a relief because lezi zinto uNkulunkulu, ezinye izinto uNkulunkulu asuke ezikhuluma, uNkulunkulu is also a psychologist, uyabona leyo nto. Ezinye zezinto ilento yokuventa, ukuthi as you ventilate, as you exhale, as you take out all these things, usala wena uba ne relief, yabo leyo nto. We must not assume that because people have confessed sin, abantu ba abuse that lelokhuzana lesi scripture, sekufanele singakwazi ukukwenza, ngoba kukhona izinto when you bottle them inside of you, ziyangicontaminate. But as you exhale and you ventilate, yabo leyo nto, to the right person, to the right people, bese uthola i-relief ezokusiza wena, yes. Hayi no, ngiyakuzwa nje, ngisabuya ngiza kuwena, Mpostoli Mncanana. Siba ngiyacabanga ukuthi into ye confession umnyango nje wokungena kwi repentance. Actually mina ngithatha into ye confession njenge ekholweni, ngithatha njengento ekuyi lower level because ideala kakhulu nabantu, ayideali noNkulunkulu. So njengoba esho uNjomane ukuthi ena uconfessa your sins to abantu, okay, ake mhlambe uJames njengoba wayebhala ngoba mhlambe babekhonza bodwa, belimazana bodwa. Thatha umuntu omlimaze ku social media, ungazi ukuthi umlimaze ku social media, because nansi into right ngerepentance. Irepentance uconvictwa uMoya oNgcwele ukuthi it comes from within. Ingakho ngithe i-confession iya imposewa ngenxa ukuthi wazi scripture isithi sengimlimazile uMakhathini. Therefore confess. Therefore angiconfess. Futhi kwesinye isikhathi uyungaboni ukuthi umlimazile. Mhlambe u realize ngoba sekutshena. But thatha umuntu, siphila manje no social media, thatha umuntu ukuthi usho something ku social media, uzohamba uconfessa kubona bonke laba bantu abonile. Okay, khona umuntu wamlimaza ungabonanga ukuthi wamlimaza. But nansi into enginesure yayo ngento ye-repentance, ukuthi uma kukhona into ongayenzanga kahle, uMoya oNgcwele convicts you, because remember, conviction leads you to repentance. So uMoya oNgcwele and ubani oconvictayo? Awuyi-convict wena, kanti i-confession wena okufanele u-acknowledge ukuthi wonile. But kuyi-repentance akuwena o-acknowledgeayo, uMoya oNgcwele uyakutshela ukuthi yes, ngiyezwa emoyeni wami, let alone ukuthi mhlawumbe ucommit isono ke esibonakalayo, but uMoya oNgcwele ukwazi ukukutshena into engabonakali ngisho nanokuthi iyisono kubantu, akuconvict, then you are able to repent. I believe mina ukuthi a believer must operate in that level, the level of repentance. You are repenting from dead works, you are repenting from imisebenzi emibi oyenzayo. So kwesinye isikhathi sirepenta sicabanga ngokucabanga nje, ubona ukuthi sengonile. So i-level ye confession mina ngiyithatha njenge level elapha phansi esileadayo. Usho kahle ubaba Makhathini ukuthi i-confession vele iyona esileadayo to Isango isango to i-repentance. So ngama amazwi ngicabanga ukuthi uma singakhuluma kakhulu nge-confession, sigcine kuyi-confession, then senza amakholwa ukuthi abhekane ukuthi uma ngamgcoba namhlanje and sizokhuluma indaba yamakholwa, and uNkulunkulu akangeni kuleyo nto ngoba kusuke kuyindaba yami noSiba ukuthi silimazene. But uNkulunkulu kwesinye isikhathi ulindela ukuthi ngisho ngilimazile uSiba, ngibe matured, kungangi-affect mina ukuthi ngilinyazwe uSiba. So uya expecta futhi uNkulunkulu nalokho kimi. So into ye repentance iyona engiphakamisa ngaphezulu kwe confession. Angisho ukuthi i confession ayibalekile, but angifisi ukuthi amakholwa siwafundise kakhulu ukuvuma izono, sengathi singagcizelela ipoint le repentance. Ngiyayithanda le mfuthu bamncanana lena ethi uNkulunkulu expect ukuthi sibe matured. Ukuthi beyond ukulimala, thina sibe sesixolelile. UJesu bambulala. Kodwa uthi labo ungababaleli lesi sono. Ayikho meeting yabo la khona. Bezobuyisana khona. Bezobuyisana khona, uthi ungambaleli. uPeter uyamphika. uPeter uyamphika. Asikho isikhathi la confessa Awukho khona. umhlangano engikwaziyo la khona ethi angiyithandanga lento ayenza. That's right. Ukuthi ungilahle lapha uzuthuke nenhlamba. Ayizange ibe right. But excuse me, they move on. Yeah. No, mina ngiyaxolisa ukungenelela. To be honest with you, there is no genuine confession without repentance. A confession without an end result of repentance is null and void. You understand? That is why. But iyenzeka i-confession. It's good. It's not supposed to. It's hollow. It's empty. It's vain. It's not. I'll make an example. I'll make an example of a prodigal Sorry, Njomane, son. A prodigal ngifisa son. lapho. No, I'm coming to that. Ngifisa lapho Njomane. Yes. Ngithi- Into eyenza ukuthi ngifisa uNjomane ayi-address leyo nto is because ngiyakholelwa ukuthi ngenxa yokuthi kune verse le confession, abantu they feel ukuthi iya imposewa kubona, then bese beyayenza. Here is a classic example of a combination of a confession and a repentance. And a confession eyenziwa umuntu eyedwa. A confession yendodana olahleko ethi ngonile phambi kababa. Yabo leyo nto isho iyodwa. Then besithatha yenza confession, yenza repentance, yenza repentance, sithatha igxathu to go back home. You understand? So what I'm saying is there shouldn't be a confession without an end result of repentance. In fact, Yabo leyo nto. So these two are ama twins okufanele ahambisane. Ukuvuma ungenayo a repentant attitude, vele then there is no But the confession. Condition ye confession isuke ithi ngiconfessa kuMhlongo, ayinayo into ethi ngiyaphenduka kuNkulunkulu. Yeah, I think Wena ophenduka kuNkulunkulu, but bese ubona ama results ukuthi lo muntu uphendukile. Khona umuntu oza kuwe Njomane, afika confess, mfowethu ngakulimaza, and ucabanga ukuthi wena hayi kusho ukuthi lento iphelile, but aphinde enze same thing, exactly same thing ayenze kuMakhathini. Aphinde enze exactly same thing ayenze kuSiba, and leyo nto kusho ukuthi bonke laba bantu hambe confess, but lo muntu akarepent. But i-repentance isho ukuthi uyashintsha altogether. That's why ngiyihlukanisa ukuthi i-confession is more of you acknowledging ukuthi wenza into wrong, but akusho ukuthi uyashintsha altogether. Futhi Number two. Nakhona uma ufunda scripture lithi for healing. Yeah, For I think healing, la yeah. njengoba ngisho ukuthi mina For healing. i-context esikhuluma kuyo la uJames, i-context yabantu abalimazene abahlambululekelanayo for the purposes of healing. But i-confession le esikhuluma ngayo i-doorway for repentance, a confession that comes as a result of conviction. Because you are convicted of a particular truth, then you accept that truth for repentance purposes. I like that. Mina, on the contrary, Mina, this is what I'm saying. There is no confession that should happen without conviction. No. Any confession that occurs without conviction, it's hollow, it's empty, it's vain, it's pretentious, it's hypocritical. It has got no value. There is no value in it. You understand? You might as well not confess because there is no intention to repent. So confession is not a confession for the sake of. It's a confession with an intention to change. Yabo loo nto, because you are convicted. Uma ungekho convicted, then there is no confession. But Njomane, do you agree with the fact yokuthi the confession James talks about is a confession to help our brothers amongst each other? In other words, uJames la u-addressa indlela yokuphila kwabazalwane abahlele ndawonye. Ukuthi bahlalisane sebelimazene, kahle. Bahlalisene kahle, sebelimazene ukuze impilo iqhubeke kahle, sesiconfirmisile, excuse me, amongst each other, right? I think that's why I packaged it. Uma uyiqhathanisa ne-confession, ake ngikwenzele example, ne-confession yala sikhulele khona akufani nale kaJames, ngoba le sikhulele khona yokuthi noma iyiphi into oyenzile Monday to Friday emsebenzini, ngoyesonto usuzoyika kumkhokheli weyibika ukuthi kade ngizonda indiya. Eyokugadana le, Eyokugadana akuyona lo James akhuluma ngayo, futhi akusiyona le Akusiyona futhi nami le futhi engikhuluma ngayo. Futhi akusiyona le. Akenze example, amakatholika ane-system nabo yokuvuma la khona uyakhona at a particular time, ufike uvuma kumpriest nayo yonke into. Akuyona lo James akhuluma ngayo, ngoba umpriest awuxabene naye. Le confession, as a matter of fact, somehow le confession ema is it wrong mangithi somehow igcine ireplace noNkulunkulu? Yebo. Because it has ya igcine noma yagcina isiyindlela yokuxolelwa. Kusho ukuthi ngamamazi uma ungakamboni umkhokheli nompriest, uhleli kwi-period la ungaxolelwe khona. Uyazi That is why wafuna ukuthulula inhliziyo, usho yonke into oyenzile. Is that, I don't think, in your view, is the verse substantiating le ndlela esiphila ngayo? Ngicela ukuchaza ukuthi kune complexity of the interpretation of the verse. I agree with that. What I'm saying mina, it's very simple. Ngithi mina ku difficult to narrow this verse to only one dimension. What I'm saying is, uma sihleli ndawonye, kune misunderstanding between mina nawe, number 1 ukuthi kufanele sihlambululane. Uma kodwa ngenze into mina, ngiyenza in the presence of many people, ngayiphika mhlawumbe or anything, but if I receive a conviction about and ngiyarepenta, ngine conviction, then I need to cover you. And I must also state ukuthi i confession is a benefit to a person owonile psychologically, ngokuthi you get to vent, you Nowoniwe. get to ventilate, yabo leyo nto. Nalo owoniwe isikhathi uyaventa because wonile, nalo uyamphilisa nalo omunye, kodwa singayilimit ekuphilisaneni kwabantu ngoba belimazene kuphela. But ivesi Yabo isho leyo njalo. nto. Yabo leyo nto. But ivesi lithi for healing. But it depends because it's a continuous verse, because we will then assume ukuthi i-healing okukhulunywa ngayo laphaya, le eqhubeka ekhuluma, izobe ngazi ukuthi abantu abalimazene kuphela, akusiyona i-physical healing, and then we'll be narrowing the verse uma ngabe senza kanjalo, you understand? Uzothi manje uma ngabe ethi akulandwa ama-elders amgcobe ngamafutha, you will then end saying ukuthi it is only based kubantu abalimazene, which is not the case. So what I'm saying is, the scripture ithi asivumele izono komunye nomunye, yabo leyo nto. Let's allow the Holy Spirit to guide people in confession ukuthi does the sin ngikhulume noNkulunkulu kuphela yini. I-advice mina that I would give as a leader ukuthi izinto ozenze emfihlakalweni phakathi kwakho noNkulunkulu, confess them to God, but izinto ozenze uma ulimaza omunye umuntu, confessa nakulowo mzalwane lowo. Uma kukhona into oyenzile as brothers or as people living together, it is important that you repent and you confess and repent of that particular sin without keeping it inside, ngoba bakhona abantu that you might have actually hurt. This is power hour. Ngifuna uku-adda nje something. UNjomane ukhulume ngendaba ye-justification, kodwa ngiyazi mina ukuthi i-confession isuke i-acknowledge ukuthi uya guilty, and once safaka leli gama lithi guilty, so sekufanele wazi ukuthi keep there is condemn, justification. there is siyamkhipha ujustification okokuqala. Okwesibili, leli gama elithi guilty lihamba nokuzicondemna, alihambi ne-conviction. Uma u-guilt, especially once you become the righteousness of God, I believe mina ukuthi uma usufumene ukulunga kaNkuluNkulu, then i-level o-operate kuyona i-level ye-conviction kune level ye-confession. That's me. Why ngisho lonto? As much as ngibelievela ukuthi akufanele phela ngikuthathe for granted ukuthi angonile, kodwa isizathu mina sokuza kuwena ngizoconfess sisodwa. Kungaba ukuthi ngiyakubona ukuthi uyingane enkosini, kungaba ukuthi ngiyakubona ukuthi lento engiyenzile izokwenza ukuthi ungahambi uhambo lokukholwa ngendlela, but i position yami sekutheni uma kukhona into engibonayo ukuthi ngiconvicted ukuthi yiqiniso leli, angenzanga kahle, then I need to go to God and repent to him, and i-repentance ngine-sure ukuthi iyona ekwazi ukwenza i-change. But i-confession, njengoba usho Njomane ukuthi umuntu akakwazi ukuconfessa truly engayisebenzisi repentance, Repentance, yes. but mina I know ukuthi bakhona abantu abaconfessayo kodwa uthola ukuthi akarepent. No, I agree. I agree. I-example esimple, it's when somebody ecommit i-crime, useya ecourt aconfesse, but akusho ukuthi ukuconfessa kusho ukuthi seshintshile. Yabona, i-confession isho ukuthi Ubanjiwe. Ngiyavuma nje ukuthi ingakho ngithi iya impose kakhulu i-confession, because iba nento yokuthi ibheka umuntu, ibheka ukuthi abantu ibheka, kanti i-repentance abetha abantu bengekho nje man, bengekho, ube convicted wena ukuthi this thing ayikho right. Ngamamazi uba exposed, as uba Makhathini besho ya, uba exposed to iqiniso elithile, then lelo qiniso ngomoya ongcwele, umoya ongcwele akuconvicte ekutheni ukwazi ukuthi uthi I repent, and muthi I repent, uthi I'm sorry, I've done wrong, then uyashintsha nge-repentance. I-repentance always bring change. Yabona ke baba uncanani, iyeke le justification because it does not apply here. What applies here, James is writing kubazalwane, confess sins to one another, ebhalela abazalwane, you understand? So that one does not apply because ukhuluma kubantu abavele bephila kwi justification, you understand? So what I'm saying is it might be the issue of the technicalities of the word sin or whatever, zonke lezi zinto njenganalezo, but uthi the message uqobo lwayo ithi uma ngabe wonile, Umzalwane wakho ekona. Uma wonile, confess your sin. That's what mina, what I'm saying is ikhona yini verse that eliphikisana nevesi elithi confess your sins to one another? Ngithi mina leli verse likhona encwadini kaJames, limile, and we are not going to take it out if there is no other verse elikhansela lona, you understand? So lilapho, and uma ngabe singenayo enye i-interpretation yalo, asiyithathe njengoba linjalo, no matter how inconvenient it is, no matter how uncomfortable it is, but that's what it says, unless lokho kunye imiqondo yethu lokho kunye, yabo leyo nto. Ngithi mina asitholeni ivesi eliphikisana nento elishoyo. Lisho njalo, lithi confess your sins to one another. That's what the Bible says, yabo leyo nto. Uma lingekho eliphikisana nalo, libuhlungu linjalo, si uncomfortable kunjalo, into efanele thina si advocate ukuthi abantu abangali abuse ivesi, But kodwa njengoba- lona ivesi likhona. Mfundisi Mhlongo, let me ask you a Okay. question. In your argument kwawena, Yes. you can't apply this verse fully because you have just said yourself ezinye izinto fanele siyise uNkulunkulu. uJames asho ukuthi asiconfess uNkulunkulu. It has confessed amongst each other. Yeah, in fact nje le verse mina ngisho ukuthi umqondo wethu nje mani, because i-context yalo ukhuluma ngomuntu la ogulayo. Yabona, liqala lithi khona no ofuna ukuhlakanipha kanjani njani. Acebe, yeah. Bese liba specific ke la. Selithi lithi umkhuleko wokukholwa, liqala ngefaith, uyamsindisa ogulayo, noma enzile izono uyathethelelwa zona, uyabona. Bese lithi ke confess your sins to one another, omunye nomunye, because likhuluma ngokonana la. In fact nje likhuluma ngokulimazana la. The Ukuthi abanye context bagula nje ukuthi abavume zona. Yes, likhuluma ngokonana la, and then that what it speaks of. So ngivumelana nawe ukuthi lezi zinto owone ngazo abanye abantu, ngiphilise, ungaqinqelezi usu right kanti ungigqobile. You are aware of, because abanye iqiniso lithi we are not aware unless that person approaches me And indicate to you yabo. that So I think my standpoint mina in relation to this scripture will be that. Other than that, I'm fully committed to repentance. When the Holy Spirit convict me, then I repent to that. I mean, I'm committed into embracing what the Bible says, regardless of ilokhuzana. Uma ungenalo ivesi eliphikisana nento, embrace ivesi njengoba linjalo, noma li uncomfortable, because the Bible is not a buffet where you pick and choose what is Njengoba- convenient and what you like. Yabona? Asiphili. Zikhona izinto Siphila ngamavesi yini njengoba? Kahle sibala. There are certain things in the scripture that I don't like, ezingenza ngibe uncomfortable, kodwa I live by them, I embrace them. The letter alone killeth, the spirit gives life. Ukuphila njomane akukho kuphela emavesini. So fanele kube khona ukuphila esikukhipha ivesi liphefumule, kungabi ukuthi sithatha ama scriptures nje. Ya, ngicela umsusho njalo bese ukhuluma, bese uyalikhotha naleli verse elishiwo uJesu othi, "The words that I speak to you are life." Are spirit and life. Yebo. Yebo, hayi ukuthi are life, are spirit and life. But what I'm So saying ngamanye amazwi- what I'm saying is Umethi the words, akakhulumi ngescript. Ngicela ukuchaza, bhuti. Ukhuluma spoken word. The spoken word means rhema word, not the logo. No. Not the logo. No, ngithi mina ngifuna si understand la. Ngithi mina there is the rhema word. Ngithi mina don't separate the spirit from the word, because they work together, you understand? Yeah. You can't separate it. What we are saying is the rhema word, leli eliphilisayo, liyaphilisa, The kodwa written it word. comes from From the written word. From the written word. But we take it out and then we get a revelation through the Spirit of God. I'm going to understand. Yes. So what into engichazayo mina ukuthi musa singenzi ngazi ukuthi manje the rhema or the spirit comes from this emoyeni. It comes from the same scriptures. I understand. You understand? So Yeah. let's not separate these two, because they work together, you understand? But angithi uyabona nje manje ukuthi as much as une scripture, kufanele iscripture sis interpret, because there will be no need ukuthi sime emapulpit Sifundise. Sifundise. Uma ungafika nje njomane on a Sunday lapha eHope of Glory, ufika ufunda iverse njengoba linjalo, bese uhlala phansi. Bese uhlala phansi, abantu bazothi, "No, ukhulumeleni umfundisi, kodwa asazi ukuthi ebethini." So ngama amazwi, we need, athi umpostoli Paul, lokhu engakwemukela enkosini, lokho engininikeza khona. Ukhuluma ngerevelation ukuthi sithe iscripture sikhona, but I'm able to work on the script. So ngama amazwi, it's not because sibalekela iscripture in the Bible, but we are interpreting the scripture lesi osinikeza sona. But what I'm saying mina, babuncanana, it's very simple. Ngithi mina you must not go in all lengths and breadths ngenxa yokuthi liyaku inconvenience. You are uncomfortable about what the Bible says. You understand? And try and look for an interpretation that does not exist, because you are uncomfortable about what the Bible says. Yini And I'm saying, exist? I'm saying, Angizwa kahle. I'm Mana-ke saying, Njomane. I-repentance ayi-exist. No. Ngithi mina, you can't discredit the scripture. The scripture is like that. Uma unento ephikisana nento, veli verse eliphikisa confession. Musa ukufaka repentance as if the Bible doesn't speak about repentance. It does speak about repentance. Ngithi mina, iliphi verse, bamncanana, that you have eliphikisana nokuthi let's confess sins to one another, and you don't have it. Because you don't have it, let us embrace the word as it is. Manje we are being technical, we are going through stuff and doing all those things because we are uncomfortable. We are uncomfortable with what the Bible says. Let us receive the Bible as linjoba linjalo, unless we have got other verses that will back up or that will maybe interpret differently Angosize, what the Bible says. So what I'm saying is, asisizane, Njoba. let's receive it as it is, because the Bible and the principles of God, the word of God is not a buffet where you pick and choose what you like and what you don't Njoba, like. angisize. Yes. Angisize la ukuthi angiliphiki ivesi. Likhona, bhuti. Ngiyalichaza. Lithini? Ukuthi uma sithi siyaconfessa, lidila nathi. Ngichaza lokho. Angishongo ukuthi ivesi alikho. Uba Makhathini uchaza same thing. Into esiyibangile phela, Uma into lithi esiyibangile mina nawe. Okay, angiqedeke, angiqedeke, Into Njoba. esiyibangile, Okay. sibange ukuthi when you want to explain the verse in terms of how people have used it, yabo leyo nto, which is not the authentic way of the scripture, ukuthi wena abantu basibenza ukuthi benza ukuthi benza ukuthi. Ngithi mina, let's interpret the scripture and let's live, bese sibuye siku-addressa ukuthi abantu bali-abuse kanjani. Mhlambe to bring clarity so that we can find a way forward. If I analyze, I get a view. I think bamakhathini uyishilo nayo ukuthi iview yakhe ukuthi ivesi likhona njengoba sonke sivuma. Futhi ngeke silidabule. Ngeke silikhiphe. Ngeke silidabule, baba, likhona. And ivesi liyasho ukuthi abantu abaconfesse Bavume, yes. Amongst each other. Excuse me. Then bamakhathini uthi for the purposes of healing. Nami ngisho njalo. For the purposes of ukuthi bona Context. bathole ukusizakala bona. Or otherwise, it will always be whatever it is. It will always No, be lisho healing. njalo. Lisho It will njalo. be healing. No, lisho njalo. Lisho njalo. Ngokwe-context. Lisho njalo. Lithi for the purposes ukuthi wena uzohealeka. Uzohealeka. Is that your position? Yebo. Khona ufuna ukuyadla kuleyo position? Siyavumelana lapho. Okay. Bamakhathini, what is that your position? Perfect. Confessor for the purposes of your own healing. Yes, ku one another. Yeah, ku one another. Baba Umhlongo, wena what is different from kule position? All manner of healings. What do you mean? What do you mean? Explain. Relief is part of healing. Psychological is part of healing. Physical is part of healing. All manner of healings. Okay, healing is healing. So you mean Healing. For the purposes of healing? Yeah. Healing in all areas of your life. Okay, asithatheni lokho okushiwo Okay, all iBhayibheli. right. Lisho njalo iBhayibheli, siyavumelana ngithi. Asiqhubeke step further. If ngingaguli indawo, umoya ongcwele kuyena ongisolayo about something engiyenze kusithekeni ngedwa. Mina noNkulunkulu ekhona eyibonile. That one ayidinge kuphilisana, mina kufanele ngixolise kuNkulunkulu. Yeah, ngoba le uzogulisa umuntu. Uzomgulisa. So that one, would you be comfortable to park this verse and then take what the two gentlemen are saying? Ukuthi then uyaNkulunkulu. That's what I said vele Uyaxolisa. when we actually started. That's what I was advocating for. Ngathi singabangcolisa abantu. Khona ezinye izinto So kusho ukuthi ke makuthi eziphakathi kwakho noNkulunkulu ofanele uzikhulume noNkulunkulu. Kusho ukuthi ke siyavumelana sobathathu ukuthi le ukuthi umuntu oyizenzela into zakhe ngomsombuluko uzubu lesihlanu ukuthi azoma kumina ngoba ngumfundisi ezongibalela izono zakhe. It's not part of this verse. Are we in agreement? No. No, it's not part. It's not part of that. It's not part of the verse. It's not part. So this verse we can't use kubazalwane ukuthi anihlambuluki, wozani nizohlambuluka. Njengoba le lisetshenziswa. Ngiyazi ukuthi akakufuni lokho uNjomani ukuthi abantu balisebenzisa kanjani. Vele sizodila naleyo nto ukuthi Ukuthi Abazalwane lenhlambuluko abayeke le besikhuluma ngayo. ukulisebenzisa njengevesi lenhlambuluko. Kuyivesi elidila nokuthi sonene nje, fanele silungise. Yes, likhona elinye ivesi elithi ena uma umfowenu okonile, uphethe umnikelo, ushiye umnikelo, uhambe uyoxolisa kumfowenu. Yeah, ngiyalazi. Yabona, that's confession. Yabona, but leyo nto i-confession namanje ngisagcizelela. Kodwa naphakathi isadila. Isadila nomfowenu. Ayikakayi Yabo? uNkulunkulu. I-confession ngiyavuma ukuthi ikhona, kodwa into esiyenza ukuthi siphilisane kahle. So ke le ma-gentleman, siyavumelana ukuthi le ukuthi sibamise bazosho ukuthi kade ntshontsha usukela Monday, kulesithathu. No. Kade No. Ayikho right leyo. Akusiyo le ngishoyo mina. Ayi, ama confessions amaningi la. Aphenduka manje. Ikhona confession Aphenduka manje phela. eminyaka ke manje. Khona confession phela khona. Seziyakhala ke manje. Khona confession ekhona eBhayibhelini la khona umuntu Yabona base. If you confess your sins. Kacala lwechithi uthi hayi, ngiyakuzwa. Yes, if you confess, uma sivuma izono zethu, uthembekile usihlambulule konke ukungalungi. E direct le kuNkulunkulu, kodwa le ekuJames to one another. Abantu abanimazana. Yes. This is Power Hour. Oh yeah, it's been a journey. This is an interesting discussion ngale verse. Ngeke ngivale. Baventilate ke vethu abantu ukuze babe right eyintweni. Benze njani? Bese njani? Baventilate, bangayibotlishi ngaphakathi. Yini uventilate? No, it's the same thing. It's the same thing that you do when you go to a psychologist. Oh, bayenze uNkulunkulu. Noma No, bayenze kubantu. No, uma uye ku-psychologist ungayile, u-psychologist asiyena Ukuthi uNkulunkulu, abahlambuluke. Ukuthi Usho loo nto abahlambuluke ukuthi abahlambuluke kubantu. Yeah, bangahlambuluka abantu because that's what the scripture says. Khona okunye ofanele ukuhlambuluke kubantu ukuze ube empty wena ngaphakathi. Ucela isono. Not Uke washo wathi kukhona ezinye Yazi ukuthi izinto. kwesinye isikhathi kusuke okunye kusuke kuyisono, kodwa okunye kusuke kuyi-combination of many things. Kukhona izinto othi uma ngabe usuke wayithatha wayikhipha ngaphakathi, uzwe relief wena njengomuntu, okuyiyona leyo healing. It's for your healing. Is that not It's for your psychological? healing. No, it's for your Is that not psychological, mhlawumbe? Ngiyayibuzela nje. Akukho awucawundi lokho psychological. But singalinge sicabanga ukuthi uNkulunkulu akekho interested kwi-psyche yakho. Yeah, but kodwa ngithi that one can't be a standard ngoba kumakhathini we approach it differently, now approach it differently. Usho kanjani? Into affecta wena ekhanda lakho, it does not guarantee ukuthi inga affecta Ba nawe. affecta bonke abantu. Kupossible ukuthi inga affecta wena. That's why ngithi mina mhlambe ake si ingakho ngingayithandi ukuprescribe ukuthi what needs to be confessed and what needs not to be confessed. Ngithi mina kuzoya ngeconviction nomuntu yena ukuthi ufilani ukuze akwazi ukuthi akuhlambulule, kodwa ku-unfair uma ku-unfair ukungcolisa omunye umuntu, ku-unfair ukuthi ulimazane nomuntu bese ungabusamhlambulula lowo muntu lowo. Kodwa ngi-adda nokunye-ke kokuthi zikhona izinto ezama-issues in your heart that you feel ukuthi uma ngase ngizikhulume nomuntu othize, uzongikhulekisa, ngizothola i-relief. Uthola ukuthi omunye umuntu akalali ebusuku because there are certain things ezikuyena ngaphakathi ezama-issues, okunye kuyizono. But uyayibona loo nto ukuthi it's for abantu abaseyizingane enkosini, abantu abadinga usizo, abantu abasakhula enkosini, but ngeke nje matured Christian bese ihamba ilokhu iyothi ngicela ungithandaze, kwacela khona umthandazo. Usasho khona ukuthi so sekuyi-abuse leyo. But what we are saying ukuthi leli verse lakhona, ivesi alikhulumanga ngo-mature no-immature, ivesi limile kanjalo. No, Njomane, mana Njomane, mana Njomane, when we talk about the maturity, sikhuluma ngokuthi kunezinto othola ukuthi ikholwa liyakhula kuzo. Njomane, khona into ongayisho ucabanga ukuthi fanele uzoyiconfessa kumina, uthola ukuthi mina ngingenzanga lutho. Ngama amazwi, it doesn't matter ukuthi uzoyiconfess, but i-level of immaturity yami yenza ukuthi noma usungenzani kimi, but akungi-affect lokho. So ngama amazwi. Ku fruit. That's more like offenses. It's not really about sin. That's more like offenses. Umuntu odinga usizo. That's more like offenses. Mina you see, uma ngine challenge ekhona, and here is my brother, ulokhuzana. Makhathini. Inceka kaNkulunkulu Makhathini, and I feel I need to confess to him because I really ngifeel ngazuthi I need to speak to somebody and confess this thing and so that he can pray with me kuleyo lokhuzana. I don't think that we should not allow ispace esinjenganaleso, you understand? No, it's not that we don't allow it. I don't think so. I think siba ngicabanga ukuthi siyal exhausta leli point. Ngoba I think uyikhavile ngesikhathi ethi siyavumelana ngendaba ye confession. And sonke ngicabanga ukuthi siyavumelana. Yeah, siyavumelana. And also siyavumelana ngendaba ye repentance, sonke siyavumelana. Ngicabanga ukuthi as a way forward fanele sikwazi ukubheka ke manje ukuthi yini eshintsha umuntu, it's confession or it's repentance. Yeah, but repentance has never been an issue here. We agree No. on Khona i-question issue enkulu was khona i-question confession. engifuna ukubuza yona ngenxa yesikhathi. Yes. Kuyona yonke ke lento esesikhulume ngayo, kusanemqhele elindwa abangcwele. Sesishumayelile ukuthi kunemqhele siya kuyona, and sishumayela ihambisana nenkambo. Izohamba kanjani? Ngoba manje sengizwe ezinye izinto ngale ndawo ye-salvation. Sisoyithini imqhele? Yini imqhele? Imqhele lesi sishumayelile Crown. isikhathi esiningi, i-crown, yeah. So ulindele. Yeah, ish. Fundisa umhlongo, umqhele akithi nawe uyawazi. No, mina, I will never argue something that's written in the scripture. I don't argue. I might not have an appropriate interpretation of it, but if it's written, it's written. And that we must never assume that the people that preached about umqhele, they preached about umqhele out of nowhere. They took it from the scriptures. You understand? Njenge error, Njomane, nawe usukuyithatha from the scripture. Akunjalo. Umuntu emenza iheresy, umuntu emenza icult, uyithatha from the scripture, but asikwazi ukuvumela ukuthi ngoba kuyi scripture kusho ukuthi into right. So la kunama crown of righteousness, kunama Crown of life. A crown of life, yes. Kunama yabona, so lezi zinto ihlukene, so kwesinye isikhathi umuntu uthatha into ethile bese yenza ihambe. Take for instance iverse abantu abajwayele ukulishumayela, "Those who win souls, they shall shine like stars in heavenlies." Yabo. Umqhele bazowuthola. Kusho ukuthi bazothola imiqhele, and lezi inkanyezi abantu bathi imiqhele. Yabo. Lezi inkanyezi eyishiwo kwi-script ukuthi they will shine like In fact Yabona? sishumayela Yabo. ukuthi sithi sobe siyikizela nemqhele. Yabona, so sithatha iscripture, sisho into ethile, siyosifaka la esifuna ukusifaka khona. Enye yento isuke kuwukuthi nje we just want to inspire people, yabona. Omunye umshumayeli nje wakwa washo enye into very very, yabona, oyibona ukuthi Isiphosiso. Wathi ena, "Phendukani, nina zalukwazi, nizofica amadodana ezulwini," yabona. Yeah, isiphosiso. Yabona ukuthi umuntu emethi phendukani ubanikeza ihope engekho. Yabakhwenyana, ya. Yabakhwenyana, ukuthi labakhwenyana benu abanishiye emhlabeni nizobafica ezulwini. Yayibona loo nto? So khona izinto abantu abayisebenzisayo ukuze ba-inspirishe abantu, but asingeke sisho ukuthi lokho ku-scriptural. It's just an inspiration. Okay, ngiyakuzwa bhuti. Mina ngimi like 10. The Bible says khona imiqhele. So uma lisho njalo, kukhona imiqhele. So ithola kanjani? Ukuthi ke ukuthi sizoyithola kanjani? Kusho ukuthi leli culo lithi sisebenzela izulu ikhaya lami. Shuthi liyasetshenziswa. Asebenzeka. No. Imiqhele phela iyasebenza. Ngicela bandla. How do you get the reward ungasebenzanga? Ngicela ungi-understand ukuthi. Lena yokungena ezulwini sesiyiqedile nge-eternal security, saqeda ngayo kuye ezulwini. Imkhathi siyithola la emhlabeni noma ezulwini. Kusho ukuthi abanye bazongena beyimbungculu, abanye bangena benemqondo. Allow me in here, Joman. Allow me in here. I think ngifuna ukuma la uncanane beka khona. Ngikhona la ukhona. Ama issue la, i issue of biblical literacy. Yeah, i issue of literacy, ngoba njengoba ngibuza Wena Makhathini is student. Ukuthi yini imqhele. Uyabo, sometimes uma kukhulunywa ngokuqheliswa, akushiwo lokhu ukuthi kuzo literally. Ungakhohlwa ukuthi iBhayibheli libuye libe symbolic And poetic. And poetic. So I think people need to understand biblical literacy when you are to interpret and say this is what the Bible says. As denounce ukuthi there is no phrasing of words that says imqhele, but now sisho ukuthi likhuluma ngani malikhuluma Because ngaleyo fanele mqhele sikuthole ukuthi iBhayibheli. likhuluma ngani. Exactly. Yes, ngithi mina ke bafowethu, ngimi la, ngithi mina those who win souls, They shall shine like like stars in heaven. They are not going to be stars in heavenlies. They shine Like. They will Like. shine like Yabona right. nje leyo nto ayiye ezulwini, iyafa isifaniso le. Yes, ngisho ngithi mina they will shine like Laba bangabelanga amasoli ngeke bashine. No, ngithi ngikhuluma mina okushiwo, angikhulumi lokho okungashiwongo ngabo, ngikhuluma lokho okushiwo. Ngithi mina uma ekhuluma uPaul encwadini kaTimotheo, uthi ngikulile kulokuhle. Uma ngabe seqeda lapha ekugcineni, uthi there sekuseleke manje umqhele wami wokuphila. As to what a crown is, we might not have a proper interpretation of it, kodwa the only thing that we know ukuthi le ivesi lisinika umqondo wokuthi there is a reward for certain things. There is a reward that we are working towards. But lama rewards Particular- ilawa sure abazalwane asezulwini. Angani mina ngizwa yini? Ngafanele silungise leyo nto, Ngithi mina asikhulume lokhu iBhayibheli elikushoyo ukuthi imiqhele ikhona, ikhona. Nina into nina ke esengani arguisha ukuthi siyithole ezulwini noma siyithole emhlabeni, ukuthi imiqhele enjena noma imiqhele yani, kodwa ukuthi imiqhele ikhona, ikhona. Kukhona imiqhele. There's a crown of life, there is crown of righteousness. It is there in the scripture. As to what it means, if singaba nama interpretations ahlukene, kodwa imiqhele ikhona. Yabona leyo nto ukuthi abantu abawina ama souls, they will shine like stars. It is there in the scripture and singahluka ngokuthi what does it mean, kodwa ikhona yona imiqhele. Sesiyavala. Yes. Imqhele ikhona. Unjomani uthi imqhele ikhona. Ikhona. Whether we explain it noma kanjani, mhlawumbe fanele sibuye soyikhuluma lento yemqhele Yeah, I think we ngoba need isikhathi asisekho. Because I think there's a lot ngemqhele. And I've heard people preaching about the merits ukuthi uzoyithola imqhele ngokuthi wenze one or two. I've also heard people preaching about demerit system, ukuthi the more wenza wrong, we are reducing You umqhele lose. wakho. You lose, yeah. Yeah, ngoba two, ngoba lento yomqhele, it's complicated. Uma khona umqhele, khona nge-award, khona nge-reward. Yabona ke. So njengoba ngisho ukuthi So there's no reward ungazange usebenze? No, angithi ukusebenza, i-award uyithola, i-award uyithola ngoba usebenzile. I-reward is by grace, and I think njengoba ngisho ukuthi we will need to come and cover this thing because I think I have many, many scriptures and phrases that bouncing in my mind and spirit right now in terms of trying to unpack the correct narrative of i-reward le iBhayibheli elikhuluma ngayo la, as per lokhu thina esikhule sitshelwa ukuthi khona. Uyabo, ukuthi kukhulunywa ngani, bakhulunywa ngomqhele wokuphila. Yini leyo makhulunywa ngomqhele wokuphila? Yabo. You live, forever. you live. You understand? Kusho Long ukuthi life. you live a long life, and obani abazophila impilo esikhashana? Le nto ayila phezulu. Yabo, and obani abazophila impilo? And uPaul lento isho esaqeda. I'm sorry, I mean, I will disagree with that interpretation of the crown of life. Because when Paul spoke about the crown of life in the book of Timothy, he was towards the end of his life. So he would not have spoken about the life on earth. No, phela ngithi He was speaking about the crown of life. So it would be wrong to interpret the crown of life I think as long life. I think No. basho impilo ephakade. Sisho impilo ephakade. Abasho Not impilo in la. fact uJohane uyayisho Abasho naye impilo uthi la, obekezela basho kuze impilo kube phakade. sekupheleni Sekupheleni, ngokunika umqhele uyonikeza wokuphila. umqhele wokuphila obekezela Impilo kuze kube ephakade, sekupheleni. eternal life. I disagree with that too. Obekezela kuze kube No. sekupheleni. I disagree with the fact that when Paul speaks to Timothy about the crown of life, he is speaking about eternal life. Because the eternal life has already been secured when you accepted Christ as your personal savior. But The ukubekezela one that you, the crown of life that he speaks about would be a different one if he speaks to a child of God. If what we said in the beginning is true, that when you get saved, you are eternally secured. You know why? Because there is a crown of having, uthi, there are certain things azibalayo, ukuthi, I've kept the faith, I've run the race. I've run the race, akhulume ngayo yonke into, I've finished everything, kanjalo kanjalo, bese thi sekusele kimi i-crown of life azoyinikeza bona uNkulunkulu, hayi mina kuphela, nabanye abathandela ukuza kwakhe. So that is not just my interpretation, that is not just eternal life. There is a particular Reward. Crown and reward ayitholile for having done all these certain things, yabo, leyo nto leyo, which would be different from a person who would Lo have particular not done anything. Ungenza ngisala uparticular. Nami yangishiya. Because usho ukuthi Ngoba are we saying kuyasilingana, akulingani? Ya, uyangishiya ngoba manje Usho kwile khuzana. Uma kuthi Particular. particular, usho ukuthi khona abanye There is a particular. Anginikeze ilokhuzana, anginikeze i-context, then bese niyangicorrecta. Ngithi mina iselelesi esaphenduka esiphambanweni and the person I really don't think that the crowns are the same. Iselelesi esaphenduka esiphambanweni nomuntu ohambile washumayela ilokhuzana ivangeli. Obekezele. Obekezela, Leli yes. verse elishiwo ubaba Yes, kusho Makhathini. khona ukuthi Obekezela kuze kube sekupheleni uyonikezwa umqhele the crown of wokuphila. life. Yes, ngithi ke mina that verse, ngithi mina unayi eternal life lo ophenduke esiphambanweni, so it would not be the same nale yomuntu obekezele kwaze kwaba sekupheleni. Kusho ukuthi there is a crown of life lo obekezelile, there is a eternal life. So uyak advocate ukuthi khona abantu abanemqhele emncane kuneyabanye? Ngiya advocate ukuthi sonke uma ngabe samukela uJesu sithole eternal life. Then there are rewards Ngicela in ukubuza, heaven. Njomane. Umuntu osehlale emanzini nezimpahla kusukela ekuseni kuze kube ntambama nomuntu ogxuma manje angene emanzini nezimpahla, uba nomata kakhulu kunomunye? Bafana. Umuntu onjani? Umuntu olokhu ehlala emanzini nezimpahla, egqoka impahla, It's hour. nomuntu ogxuma manje angene Angene emanzini, emanzini. uba nomata kakhulu kunomunye impahla zakhe? What's no, where are you going with it? Because I don't want to say yes and then because no, but it's an analogy. It's an analogy to something. So I'm not going to. No. Why would I get into an analogy? Kwaqashwa omunye ekuseni, Ah, omunye waqashwa emini. Uma fika waqashwa omunye is exactly the same analogy. No, analogy. Ngifuna ukuthi analogy. Nali ivesi. Mina ngiyayibhayibhela njengoba esho uMakhathini. Akamfaki la. Abangifaki lapho. Abangifaki lapho. Sure, man. No, there are crowns. The Bible speaks about crowns. There are crowns. There are crowds. There are crowns. There are crowds. Akhona ama-crowds. Kusho lona iBhayibheli. Kunama-crowds. Ngiyabonga. Yeah. Yes. Isikhathi sekuphelile. Ngoba sibe discussions yalama crowds. Isazohamba kanjani? Ngiyathanda kodwa mhlobo basuthi no. Angifuni ukuphendula. Ngeke Hayi bo. Ngoba Ngiyongena emgodini ngithi yes. Ngiyongena emgodini no, I'm not gonna do it. Usabe nje uphendula ukuthi ubani ubani kakhulu. Why? Waqeda waqeda ivesi, athi cela ivesi. No, ngithi mina kasho ukuthi uyaphi nayo and then bese ngibona. Mhlawumbe Yini ungabuzi ukuthi siyaphi le nto? Mhlawumbe fanele ngishaye yona i-analogy ukuthi wrong. No, but siyabonga. Siyabonga. Mfethu, isikhathi siphelile. Yes. Yeah. It's always a pleasure and an honor ukuhlala nani. Sibonga kakhulu. It's been a while. Yeah. Yeah, sifika la iphela khona. Siyabonga. Valelisa baba Makhathini. Sibonga kakhulu emakhaya. Thanks to our panelists. We had such a wonderful time in here on a very, very powerful and important subject. Siyabonga kakhulu. Thank you. Bafethu, siyabonga kakhulu emakhaya. Ngicela ukusho ukuthi ifake i-disclaimer nje. Uma uke wasindiswa, uyasindiswa unomphela. Kodwa uma ungalandela ama-principles kaNkulunkulu, you are going to suffer consequences of not adhering to the principles of God, even though you will have eternal life. Thank you. Bawa awa. Siyabonga babukeli bePower Hour nabalandeli bePower Hour. Kuhlala kuyisibusiso ukuba kulesi situlo esishisayo. Sihlale sishisa njalo. Siyabonga kakhulu. Sesiyobonana ke, siyabonana la njengoba ni-comment. Siyabonga. Thank you. Gents, thank you very much ukuthi nifike. To our viewers, thank you so much for tuning in. It's been 2 weeks sihleli nezinceku zikaNkulunkulu. Ziyaphenduka njengoba nawe uyizwele. Mase kushaya ama analogy, kucela ivesi, no le analogy yaphi, nginike ivesi. So thank you so much, guys. Keep on sending those questions and comments. Siqhubeka nayo discussion yethu, ikhuluma ngendaba ye salvation. Siyabonga kuma supporters ethu and our sponsors. Sibonga kakhulu kwi creative making the podcast a success. Nani ke bazalwane for the never ending support. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise nonke, sibonana ngesonto esizayo. God bless you. Amen.